Sawubona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shonwa emva kwami. Khulu. Ncane. Hle. Manje ke asifunde namagama amasha. Shonwa emva kwami. Ngokushesha. Namandla. Khaliphile. Nomsindo. Thulile. Kuhle. Sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shonwa emva kwami. Chaza umfowenu. Ungamchaza umfowenu? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Nisale kahle zingane. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.